Yabona ngifuna ukisho ekugcineni iprice yale moto ngoba ngibalekela le genge ebhorayo evele ithi yona ngaleyo mali ngathenga ama-Quantum awu-17 namaveni awu-32 bese ithutha ngayo iy'ngane zesikole. Phela kumele sivume ukuthi kuney'moto ezakhelwe uhlobo oluthize labantu and i-Lexus i-GX 550 SE le imoto ovele ubone ukuthi yakhelwe umuntu omkahle empilweni. Enye yezinto engingenza ngisho lokho ile engine enkulu abayifakela ngaphansi kwebonnet. Le moto yakhelwe phezu kwesisekelo esifanayo nese-Toyota i-Prado kodwa abafakanga injini kadizili. Kunalokho iwu-3.5 litre twin turbo V6 inamandla awu-260 kW ne-torque ewu-650 Nm. Ugearbox uyi-10 speed automatic and ushintsha kamnandi impela emgaqweni. Nasemgaqweni indlela ehamba ngayo imnandi intofontofo. Ngize ngalunguza ukuthi ngabe bayifake e-suspension yini njengembangi yayo i-Land Rover Defender kanti cha. Okunye kumnandi ngayo ilamandla enawo. Ngo-7 seconds isuke isubambile 100 km/h kanti hayi emgaqweni uyayizwa impela ukuthi iyasukuma iyayicela indlela. Uma unganakile nje ungathi uthi ujeqeze esibukweni uyibone isigcwele la isifuna ukudlula sengikushaya ngama-light ngithi hey kudluka wendoda ngoba hayi iyahamba impela. Kodwa-ke lokho-ke kuyakukhokhisa-ke uma uwumuntu ononyawo olusindayo ngoba uzogcina usumngani nabantu abasebenza egaraji. KaLexus bathi idla 12.3 litres per 100 km kanti kumina ngikuthole kunzima impela ukwehlela ngaphansi kwa-15 litres per 100 km. Ngoba isikhathi esiningi bengisichitha la edrobheni. Ngitheme ngiyikhipha kodwa ngiyifake emgaqweni ovulekile ngakubona ukuthi hayi iyehla kancane indlela edla ngayo. Ethangini elu-80 litres ungalindela ukuthi uzohamba nje into elako 450 km ngaphambi kokuthi upetrol uphele. Sekuyinhlobo yesithathu le i-GX ikhona kodwa la ka-Lexus South Africa bayaqala ukuyiletha. Kune-Overtrail eyakhelwe bafuna ukuqwala iy'ntaba elayisha abagibeli abawu-5 bese kuba khona i-SE nayo engenankinga nobhuqu ngoba idonsa ngawo wonke amasondo futhi ine-diff lock, u-4 low range no-4 high range. Ingena khaxa-ke futhi le SE nasemcimbini yomntakabani ngoba phela yinhle. Iyagqama uma iqhamuka ngenxa yobukhulu bayo nokuphakama njengoba ihamba ngamasondo anama-rim awu-22 inch. Bese iba ne-ground clearance ka-220 mm. Noma iphakeme kodwa akuyona inkinga ukungena ngaphakathi ngoba kuba ukuvula isicabha nje mese kuqhamuka isitebhisi ngaphansi esiphinde sinyamalale futhi uma ususivala. I-GX le yinde futhi inkulu njengoba iwu-515 mm, lokho kuyenza icishe ilingane ncemishi nembangi yayo i-Defender 110. I-wheelbase iwu-250 mm futhi yenza ivuleke kahle kubagibeli abawu-5. Ngibala abawu-5 ngomasibomu ngoba phela ilayisha abagibeli abawu-7 kodwa lezi y'hlalile ekugcineni hhayi ezokuhlala iy'ngane ngoba isikhala sivele sibe sincane kakhulu. Engikuthandayo kodwa ukuthi lezi y'hlalo uyivula noma uyilalise phansi ngokuciphiza ibhathini. Uma uhamba-ke iy'ngane ngeke ngoba kukhona iy'mbobo zoku-charge-a nge-USB ney'ndawo futhi zokubeka iy'phuzo. Njengey'moto ey'ningi-ke ey'layisha abagibeli abawu-7 uma iy'hlalo zonke y'mile isikhala sokulayisha impahla siba sincane kodwa uma uthe ukuyilalisa hhayi yila sivele sibe sikhulu khona isikhala. Engikuthandayo futhi ukuthi ebhuthini uyakwazi ukuvula iwindi leli langemuva ulayishe noma uyivule yonke-ke ibhuthi. Khona nanendawo yoku-charge-a lapha-ke nge-twin plug khona lapha ebhuthini. Uma sibuyela ngaphakathi iy'hlalo lezi ziyisikhumba and futhi intofontofo. Ezangaphambili uyakwazi ukuy'bandisa noma uy'fudumeze. Ngemuva uma ubona ukuthi wena uyisikhulu awufuni ukuy'shayelela kumnandi nanokuhlala khona. Iy'hlalo zakhona futhi uyakwazi ukuy'fudumeza, uyakwazi ukuy'sethela amazinga okushisa la ngoba kuney'mbobo zokukhipha umoya we-aircon, kuney'ndawo futhi zoku-charge-a nge-USB. So noma uhamba uhleli ngemuva hhayi awubhoreki nakancane. Uma kuwukuthi awufuni ukubonakala uyakwazi nokuvala ikhethini. Ngaphambili kune-touchscreen infotainment system enkulu ye-Mark Levinson ewu-14 inch futhi kulula nje ukuyisebenzisa. Ukuvezela i-navigation, uxhuma ifoni nge-Apple CarPlay, Android Auto. Uma userobhothini ikuvezela lonke ngaphandle so asikho isidingo sokulokhu ubuke ey'bukweni kodwa uyibukela la eskrinini nokuyinto emnandi. Nanoma upaka futhi ikuvezela khona lonke ngaphandle la. Iy'pika zakhona hhayi y'khala kamnandi. Umculo nje uya-enjoy impela ngoba iy'pika lezi y'khala kamnandi. Steering sakhona sikhulu and siyafudumala. Iphinde la kuyona ngaphakathi kube nendawo yokubandisa iy'phuzo phezulu ibe ne-sunroof engavuleki. Kodwa ngiyakuthanda ukuthi uyakwazi ukuyiciphiza ibhathini ikuvalele ilanga noma uphinde uliciphize ukwazi ukuthi ubone isibhakabhaka.
I-Lexus GX le ingenye yezimoto ezinguma-finalist e-2026 South African Car of the Year nokukhombisa ukuthi izinga layo liphezulu. Kofuna ukonga kodwa engagcina esebheka i-Defender noma abheke i-Ineos Grenadier zona eziney'njini zikadizili kodwa mina hhayi angifuni ukungasho ngiyayithanda noma idla nje kupetrol. I-GX 550 SE le ibiza u-R1,866,000 egaraji, iphuma newaranti ne-maintenance plan yeminyaka ewu-7 noma u-100,000 kilometers.